abhoshelwa ovele ecabanga imsangano lapha ezona abantu nakani impilo zenu ninamapage enu guys post into othanda ukuyiposta ungaloku nake mina why kanti uzoloku nake mina sokunyukunya ke mina futhi yanguye ke mina ngeqhatha nenkani yakithi ngilintsele mina ngingwasemangweni ngizoninyukunya mangisaphila nje kumele ningenzele uplan ngokusheshsha ngoba uma ngisaphila ngizoninyukunya nje mina ngizoninyukunya strong bafana bami into eniyoyisiza ngayo ungezi ukuzongibuka ngoba vele ngizokuthunuka ngiblock ungezi ukuzongibuka ngizokuthunuka nje uma i-blood nation uyi-even pie ngizokuthunuka nje ngizokuthunuka inqaba ngizokuthunuka yabo ebaba yini futhi manje isenkhathele bengizosho lokho ngithi ngisazoninyukunya izobathola abanikazi ngezwe ngani bothi Mthamara Mnqolo eGovetsheni noma Choba into azonina ngezwe ngani Mtsintsilandini ngezwe ngani ukuthi umuntu umengesifebe uxakwa yini ngoba akubizwe gamla muntu nama ngibize gamla muntu kodwa amaVenpire ngiyawanyukunya ama-blood nation ngiyawanyukunya ababulali angibanike ethuba ngibahlalise ngesinqe sodwa ababulali ngibahlalise ngesinqe sodwa bengenyanya ibhadi labafika khona fike bekhulume ngegama lami ababulali abanukelwa igazi abancinda gazi incinda gazi la ihlangene khona uzose zizangenyanya ungenyanyelana iphepha abafazi bami mina angithandi ngisho ukuvakasha mina uyabona angithandi ngisho ukuvakasha mina ngishekhaya kithi ngihlale nje emzini yami isikhathi esiningi nabafazi bami yini nje onganginyanyela yona nawe usuhlala phansi nje uyibuza usuthi uyangenyanya unyanyelana angikwazi asihlangani ngisho esitolo ngushayise ngenqola yokudla kwaShoprite awungazi awukazi ungibona pho yini ukhabalase kangaka ukuthi uyangenyanya usana ukuyigqilaza namsunu yonyoko sana uyigqilaza mina engisazoma sazongibona la mina wehlule komhlaka ngathi uma ngifika lana ngo2019 hayi cha kwamnandi nami lento yokuthukana ngiqale ngo2022 2019 ngangiright ngivula namavesi lana ngishumayele hawu kuthiwa soshunyezwa izitabani intontoni ngathi kule app ugcwele iqhangqha kule app lena khona abantu abangasile kule app lena awumeke ngizokhwela phekwabo-ke ake magolo msunu masendo yihlo uze ngequpha kimi unganginyonyobeli ngesibhamu noma ninganginyonyobela ke ngakho I don't care ngabo I don't care lapho nje angixoliswe bafethu futhi angijiki nje asuma hosha mina uyabona ngengidlala abafana bakweminye imizi mina ngengidlale mina imtsintsila ngeke uyabona ke lapho bafethu noma ningangithanda kanjani azone ngixolisa ningifonele impela nginizwile lasho ke nesilo kwaNongoma wathi nibezwe kodwa ningabalaleli nginizwile kodwa ngeke nginilalele ngizophila impilo yami mina yabo ngizophila impilo yami ngizokwenza enguthandayo angeke ngiphilela umfazi wami ngithi nayi for umfazi wami noma abafazi bami ngingaze ngibulala ukuthi umuntu ufuna ukujika inkulumo uthi mina uyena owangiveza ukuthi mina ngili-red nation engidake ngizodakelwa umfana nje angimazi lo mfana mina angimazi ngisho nakubo ngidlala naye naloko ukuthi ngenza ivideo ngithi ngimbonile ephethe izinkwa ntontoni ngithi ngibuyisela ukudlala ngoba lo mfana kahle ungiqale ngo2022 lo mfana yebo sawubona yebo mfethu ngiyaphila njani awusho ngani ukuthi awubona sisi Ngitsawubona sisi angiyazi kwa namba yakho mina lena ngiyazi le namba wenziwa usukhuluma iphutha wena wathi usuyisephi inamba yami ungibhedela ngoba nje inamba yami nami ngonayo uyayazi angazi ngishintshe inamba hayi shuthi le phone phela hey
into engufonela yona. Yebo mntazi. Angifuni ukudakelwa wena mina. Awu. Angifuni ukudakelwa wena mina nawe nje asisabani. Futhi njengoba ngimdala kunawe ngizokutshela nje mawudakela. Yebo sisi. Umizolo abafazi bakho bekukhuza uyeke nje leyo ususiqhaphela thina. Uyasidakelwa uhlangana lapha nalezipho wena. Cha, sengixolisile. Hey, angifuni nocha wakho. Angudingi nocha wakho. Angudingi nocha wakho. Yabo nje manje ubheka kakabe right ukutholelwa umntwana. Sasa netrauma right eyane awusiyeke ngalezi. Cha kodwa dadwethu uyabona ke lo mfana ngeke ngimiyeke lo mfana ungiqambela amanga wangisukeleka wathatha izithombe zami ku Facebook lo mfana lona. Lo mfana uyasidinga isibhakela lo mfana. Umuntu mayidinga isibhakela ungakhuluma ngezinye izinto kodwa hayi ufake indaba yabo lento yesibhamu into ekhona ngempela. And into yokuthi iyenzeka. So wena usuzosenza iqhawe lokuthi mhlawumbe ngeke kwenzeke kuwe noma uthi awona ndaba udlala ngathi usandlala ngathi. Uma uyazi into zakho zaka TikTok angeni uxobo ukuze ngisho noma ungathini. Yeah. Noma ungathini wazi kahle angikaze ngize ngisho. Yeah. Wazi kahle nje ukuthi awuli nje ukuphawula ngamane ngingene ngihleke. Yes. Kunokuthi ngithi ke hayi ukuthi sekuthi lena nje yesibhamu sisi. Ngeke mpana ngeke. Angeke nje ngisana ukusenza iRobocop abantu bensimbi. Into engeyishaya ulungile mayithukile ayinamatheli ungamane uthuke na uthume kulezi zimpi zomaskandi. Izimpi zomaskandi zifana nezimpi zosomatekisi. Uma ngeke yilo nje bengifuna ukusho umntama kade ngathi ngikufonela ngifuna nokubuza impilo ngikufonela ngelilanga sengikubuza impilo ngifuna ukutshela uphuma kulento uma ufuna ukuthuka umuntu siyakwazi uyathukana futhi awuncengile futhi awusaphuma lokho asikuphilile umuntu mayidakela usuke edakeliwe kodwa nawe usudakela thina ke siwumndeni wakho ngani hayi ngezwe sisomdala hey ngezwe mntakamo impela akukuyezwa ya yezwa dad ukhonze komandla uvuke lapho yiloko nje kuphela